Sanibona, phinde nginibingelele nje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora ngalesi sikhathi. Sibonge nje uNkulunkulu omuhle ongcwele othandekayo, umsindisi, umsingathi, umlondolozi ohleli ekhaya ezulwini, owakhile kusithekeni kophezu konke, usomandla, ongcwele kakhulu, ofanelekile ukubabazwa nokubonga nokudunyiswa, osenzela konke ngaso sonke isikhathi mihla yonke yokuphila kwethu kubantu bakaNkulunkulu. Ayikho enye intokozo ekhona ngaphandle kwasenkosini, akukho kunye ukuthaba okukhona ngaphandle kaJehova umdali wezulu nomhlaba. Akukho kunye okuhle esingakufumana lapha emhlabeni ngaphandle kukaJesu Kristu, ngoba konke noma ngabuka kukuhle kangakanani kodwa inkinga kunesiphetho esingekho right, but uJesu Kristu noma singamboni noma kungenzeki singamthinti, but ungokuhle futhi usethembise esikhulu isithembiso. Okwalapha emhlabeni unikezwa kona manje, uthatha uyithatha manje, but mase ukuthathile sekuphelile futhi, but okaNkulunkulu kuhlezi kukhona. Kuhlezi kukhona futhi kunesithembiso sokuthi kuzohlezi kukhona, kumile ingunaphakade uthi uJesu mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho oza kubaba ngaphandle kwami. Athi ekhaya ezulwini kunkulu indawo kube bengiyangontshela ukuthi ngiyanilungisela indawo, nanxa ngiza nginibuyisela kimi ukuba lapho ngikhona nibe khona nani. So inhliziyo zenu mazingakhathazeki, nina nje yenzani njani, kholwani. Ilento ayilindele kuthina uJesu Kristu ufuna sikholwe nje kuphela, senze intando kaBaba uNkulunkulu ohlala ekhaya ezulwini, and ngokukhola kwethu ila yothi mebuya ngamafu asamukelise umvuzo ofanelekile ngokwemisebenzi yethu, ngokwenkonke esikwenzile, ngokuveza zonke izithelo zakwamoya lapha emhlabeni, ngokuphila kwethu, ngokwenza intando kaNkulunkulu, ngokuphelelisa icebo likaJehova umdali wezulu nomhlaba. Ngabe siyakwenza yini? Ngabe siyaliphelelisa yini? Ngabe siphila yiphi impilo? So isihloko sithi inkolelo versus ukuphila. Inkolelo versus ukuphila. Sihlezi sazi singabantu bakaNkulunkulu ukuthi everything belief into oyibambayo. In most cases ama-beliefs abantu bawabamba ngisho sengasekona, ayibambisise ngathi mina ngakholelwa ukuthi mina nje okhokho bami nje bathi kumele siphile kanjena, ayibambisise ibelief kanti usiyalahleke. And the unfortunate part ukuthi in each and everything believe esithe sifika lapha emhlabeni, safika kuthiwa kwenziwa kanjena, safika kuthiwa kuphilwa kanjena, kuthiwa kwendliwa kanjena, ukuthi nokuthi in most of them ziyamanga, zinkohliso, most of them ziyasilahlekisa. Because back then kwathi kwanda inzalo kaKhayini, inzalo yobubi, inzalo eyonayo, kwaphinde futhi kwanda kakhulu nenzalo kabani, kaHamu, inzalo yobubi, inzalo eyonayo. Yonke leyo nzalo isakhona nalapha emhlabeni njengamanje, namanje isaphila, namanje kusanabo abantu bebuke ngeSolomon ukuthi yabo nje mase kuthiwa ngiyambulala nje ngiqede ngaye, yabo nje mase kuthiwa ngimenza ukuthi nje kuvele kuphele ngaye. Isakhona leyo nzalo le, isabusa futhi nanamhlanje, and ukubusa kwayo kuveza ncamashi ukuthi ngampela bonke okhokho bonile, but ngokwanda kwethu singabantu sandela ukuthi senze kangcono. That is why uNkulunkulu esiyaleza ukuthi nene encwadini yaEsodus 20 ukuthi kepha ngibenzela umusa abagcina imiyalelo yami. As much as abazali sifike lapha emhlabeni, safika okhokho bethu noma omkhulu bethu noma ogogo bethu bethakatha, but thina sifika senzeni, sithi hayi ngoba phela ugogo wami wenza ukuthi bese nawe uqhubeka lapho. Ubusufundile ukuthi ubuthakathi buyisona, abenza ubuthakathi abasoze balibona ifa lomusa kaNkulunkulu. If babona beqa beseqisa besijombisa imililo singazi ukuthi ku-wrong noma ku-right, besichaba besenza zonke lezi zinto, besinquma imini uma kwangubani, benza zonke lezi zinto, uzothi wena hayi nami ngizoqhubeka lapho-ke ubusowazi kahle ukuthi zonke lezi zinto azikho right, azivunyelwanga uNkulunkulu futhi ziyanengeka ebusweni bakaNkulunkulu. What is it that you're going to do? Are you going to do something different ezoba ukuphulukisa kwena, ezoba usizo kwena empilweni yakho, noma uzofuna uqhubeka lapho? Because izono zabazali, izono zoyihlo, izono zonina zehlela kuphi? Zehlela ebantwaneni, all the curses, because ubonile waqalekiswa. Nawe uma uzoqhubeka wone wenze the same thing, nawe uzosithola the same siqalekiso. Wenzani uHamu? Wahleka ubuze bukababa wakhe, ngithi wamhleka ubaba wakhe ukuthi unqunu ngoba nakho esephuzile uNoah laphayana after isikhathi sokubhubha komhlaba, wambona inqunu esephuzile selele lapha, wamhleka uHamu. And ngale nkathi emhleka wathola isiqalekiso from ubaba wakhe ukuthi uhleke ubuze bakhe.
So nenzalo yenzalo yakhe if izoqhubeka lapho mayibona abantu benza izinto ezingekho right vele ihleke ingazama ukuthi isize ingazama ukuthi ilungise, then nayo izothola isiqalekiso kanjalo kanjalo. But the more kuzalwa umuntu emndenini, kuzalwa umntwana usuke ezalelwe ukuthi azokwenza kangcono. That is why bebizwa ngamagama ukuthi uVusumuzi, uletha ukukhanya, uletha ukuthula nokukhanya. Zonke lezi zinto lezi kusokwenzela ukuthi azokwenza kangcono, uzokwandisa ikhaya, uzokwandisa yonke into enjani enhle lapha ekhaya. Ngokuthini? Ngokuthi ngoba yena ufresh, yena akakoni, yena akakwenza ukuthi, yena akakwenza ukubi, yena akakangcoli, usaclean, usapure, kusangenzeka okuright kuye. It's like i-exercise eselibhaliwe kanje. Sorry, can everyone see? Selibhaliwe, selingcolile angithi. But if kuqhamuka a clean sheet like this, ilona eli-right. Ngobani? Kulona kusangabhaleka okwehlukile, kulona kusangabhaleka okuright, okungcono, because lona likakangcoli. La kade ubhale khona mhlawumbe ubhale okurong, mhlawumbe ucikisa, waqresha, wenza zonke lezi zinto, but la ungakabhali khona usangabhala in very very clean, fresh, clean sheet. So indaba ekanjena ke, bazalwe okhokho bethu bone balahleke, baqhubeke nenzalo kaKhayini, baqhubeke inzalo yaHamu. But ngokuqhubeka kokuzalwa kwabantu baqhubekela ukuthi bona bangenzi lokho okwenziwa okhokho bokhokho, but benze kahle ngaphambi kwabani? Ngaphambi kukaNkulunkulu. Okuyinzalo kabani? kaShem, the one that was blessed, eyabusiswa. Nangenzalo kabani? kaSeth, the one that was blessed, eyabusiswa. But siqale la kuShem noHam. Why? Ngobani? Ibona abasebekhona who survived ngalesa sikhathi after ukubhubha komhlaba. So singabantu, the more uNkulunkulu eqhubeka esandisa, eqhubeka eseda lapha emhlabeni, sihlalela ukuthi masibone ukuthi okay, abazali bethu bonile, abazali bethu bashelelile, abazali bethu abenzanga ngendlela efanelekile, ebese thina si-applya loya mthetho loyo Jehova siyaleza ngawo ukuthi ubenzela umusa abayizinkulungwane abagcina imiyalelo yakhe. Exodus chapter 20 verse 6 othi, qala lapha ku verse 5, ungazikhothameli, ungazikhonzi, ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu, ngihambela ububi bawoyise kubantwana kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo uyabahambela. Kepha verse 6, ngibenzela umusa aba-1000 abayizinkulungwane abangithandayo begcine imiyalelo yami. That's what the Lord is saying. Kepha ngibenzela umusa abangithandayo begcine imiyalelo yami. Kepha ngibenzela umusa abangithandayo begcine imiyalelo yami. So ngale nkathi ugcina imiyalelo kaNkulunkulu, uthanda yena yedwa, the Lord will make mercy for you. He will crush that curse away from you. You will not find yourself ubophekile ngalezo zibopho zabazali zokhokho, because abantu abaningi izinto zabo azibahambeli kahle empilweni. Athi umuntu ngoba angikaze ngone umuntu nje, angazi izono zobaba bakho, izono zogogo bakho, izono zokhokho bakho, zomkhulu bakho, uthi wahambe engalungisile 1 no 2 no 3, wahambe wonile emhlabeni, wayeyinkabi, wayekuthi nokuthi. But zonke lezo zinto ungazibalekela ngokuthi wenze njani? Ngokuthi ugcine intando kaNkulunkulu, ngokuthi ugcine imiyalelo kaNkulunkulu, ngoba ilabo uNkulunkulu abenzela umusa. Not because mhlawumbe ngoba nakho nje mhlawumbe uyawudeserve nana, cha. Umusa nje uvela kaNkulunkulu, ufefe. Because ayikho into enhle siyideservayo thina abantu, indlela esisona ngayo lapha emhlabeni. Akukho kuhle sikudeserva ukuthi uNkulunkulu asenzele kona, indlela esisona ngayo singabantu. So kuzona zonke izinto masazi ukuthi asingahambi ngezinkolelo, but sihambe ngokuphiliswa uJehova,
masihambe ngokukholwa nguye, masihambe ngokusizwa nguye, masihambe ngokuqondiswa nguye. Singaluthekiswa but seluswe, sibe izimvu ezilusekayo. Ziluswa ubani? Umalusi nguJesu Kristu, ngokuba yena ungumalusi omuhle, ungumalusi owukhanya, ungumalusi oneqiniso. Akayena umalusi onamanga, akayena umalusi oluthekisanayo siluthekisana enkohlisweni ukuthi silahleke cha. But ungumalusi oyiqiniso ngaso sonke isikhathi. Athi asihlalele eqinisweni lakhe, sihlalele othandweni lakhe, sihlalele ekwenzeni intando yakhe ngaso sonke isikhathi, ukuze sizohamba ebukhoneni bakhe, ngoba yena ungumalusi omuhle osithandayo. Imagine umuntu uzoshiya inkomo eziwu-99, izimvu eziwu-99, ayofuna eyodwa elahlekile emadlelweni, just one. Why? Because it's important. Unlike lo oqashiwe ozothi hayi eyodwa awungese ngaze ngishiye eziwu-99 zonke. But yena ngoba umalusi omuhle, othanda kwasana, othanda zothi. That is why namhlanje sasibekezelela lapha emhlabeni, engafuni kubhubhe ngisho oyedwa. uNkulunkulu engcwele ngobani? Uyasithanda, usasenzela umusa, asenzela ufefe. He is God of justice. He is God of fair. Une-fair uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. That is why ekunikeza ithuba lokuthi abenze intando yami ngizobenzela umusa, because uyazi ukuthi ayikho ifair vele, because uzale emhlabeni ungazi lutho, uzale emhlabeni ungaqondi, but uzokwenzela ifair, ufefe wena ngokuthi uthole ithuba. But as long as wena uzokwenza kahle, as long as wena uzokwenza okulindelekile, as long as wena uzokwenza okufanelekile ngaso sonke isikhathi, umbuzo uthi uzokwenza yini na? Noma wena uzoqhubeka ekulahlekisweni, uzoqhubeka enkohlisweni, uzoqhubeka emangeni. Nisiwe izindlela zempilo ngithi abazali bahambela bakhetha le. Wena ufefe ozokwenzela lona ukuthi ubone, uvuleka amehlo ukuthi hayibo indlela zimbili, bese kumbuzo ukuthi uzokhetha yiphi. Mawuqhubeka ngala na uzoqhubeka esiqalekisweni, but mawukhetha ilungile, ila izohlanjulula zonke izono zakho, kuhlanjulule bonke ububi babazali bakho, bususwe kuwena, bususe phezu kwempilo yakho, bususe phezu kwezimali zakho, bususe phezu kwezingane zakho, bususe phezu komuzi wakho, bususe phezu kwayo yonke into yakho, bususe kuphela phezu kwakho ukuthi ungathola abantwana, bususe engqondweni yakho ukuthi ungahlakaniphi esikoleni ungaphasi, bususe kuloko kukhubaze kozalwe nakho, bususe kuyona yonke into, ebese uhamba ebukhoneni baNkulunkulu ngokusizwa nguye, waluswe yimvana enguJesu Kristu ngaso sonke isikhathi mehlo yonke yokuphila kwakho. So ukukholwa isiqinisekiso ngento ethenjwayo. Sho njalo incwadi yamaHebheru ukuthi isiqinisekiso ngento ethenjwayo, because ukholelwa into ongayibonanga. Ngithi I believe ukuthi lokho kuzokwenzeka. I believe noma ngambonanga uJesu, I believe ukuthi ukhona. I believe ukuthi lo muthi unikeza wona uzongisiza noma ngazi lutho, kodwa ngiyakukholelwa lokho. Okungukuthi uyamthemba umuntu mengabe ethi kuwe, yabo le grandpa iyona ezokuqeda ikhanda, bese ukholelwa kuloko, ukwamukela njengoba kunjalo. Just because wena just because ukwamukelile akusho ukuthi kuzoba njengoba kunjalo. Just because you believe that akusho ukuthi it is true. Just because ukuthathile wena wakusebenzisa wathi okay kulungile, ayisho ukuthi iyona ezongilapha ngaphela, akusho ukuthi kuyiqiniso. So inkolelo ingakulahlekisa, inkolelo ingakuluthekisa, inkolelo ingakususa ekhoneni bukaNkulunkulu. That is why amakholo amaningi aze adukwiswe, alahlekiswe, asuswe ebukhoneni kaNkulunkulu. Why? Ingoba asuke athembe whatever asuke izwile ngaleso sikhathi natshelwe ngayo, noma atshelwe yona, ayithatha njengoba injalo without seeking a confirmation from umdali wezulu nomhlaba. Amakholwa they believe bonke abaprofethi abafikayo njengamanje without ukuhlolisisa ukuthi lo mprofethi lona kuyena yena umprofethi wamanga, lo mprofethi lona why yena ekhuluma kanjena, why yena uhluke kanjani, without seeking first. But akholelwe lokho, bakholelwa ukuthi hayi ibandla ukuthi nje liyabheda. Why uqala ungafuni ukufunda ngalo lela bandla, ufunde ngomholo walo, ufunde ngemvelaphi yalo, ufunde ngendlela abenza ngayo ukuthi yona ihluke kanjani kunokuthi uthatha ukuthi hayi abanye abantu bathe nje, ukholelwa yilokho wena. So inkolelo ikanjalo, I just believe whatever I heard, I just believe whatever there has been said. That is why kuba lula ukuthi abafundisi babalahlekisa abazalwane. That is why kube lula, because babona abazi lutho la, bayazi abakholwa lutho la, only if bayazi.
Fana noma mhlawumbe uzofica abantu bemulayini bese uyabatshela ukuthi hayibo u-wrong lo layini wena enumile. Bavele basuke bakholelwe kuwena bathathe bashonele without asking ukuthi hayi ngeke asibuzeni security, cha bezwe ngomuntu just because bamfice lana kanti naye ubasusa kule ndawo ngoba nake efuna ukuthi athole intuba, afuna ukuthi athole whatever afuna ukuyithola. So inkolelo iqhamuka kuwena ize ngezwi lamanga, and then wena you gonna take that and believe it. Ngaleso sikhathi uyithathe bese uyisebenzisa kanti kulahlekiswa wena, kususwa wena lapho kumele ungasuki khona, but wena ukuvumela ukuthi usuke lapho. Why? Because uvele wathatha nanoma yini wayikholelwa kodwa bengamele ukuthi uyikholele by the end of the day bese uba senkingeni. Kubalulekile ukufuna i-confirmation kuyona yonke into. Hlola nomoya, because umuntu usuke ngathi khulumela nje kuphela, usuke eholwa ngumoya thizeni. Hlola nomoya. It's like ingane izohlezi izwa ngodade wabo njalo. Uma uthe ukuthi, uma uthe asiphe ukuthi, uma uthe ukuthi, uthe asambeze isite ukuthi. Why umntwana engabuzi kumzali ukuthi ma ushilo ngampela? Ngeke umazi ayisho lento. Athi uma sibuye ngo-10 ebusuku ngeke. Uma uhlezi ethi sibuye before 6. U-10 namhlanje noma singabuya nanoma inini ngeke, angikhole lento. Qala buza umzali ukuthi ngampela ushilo yini ma ukuthi sesingabuya nanoma inini. Fumanise ukuthi umzali akakushongo lokho. And even pastors, they change doctrines at churches. Bashintsha usuku lesabatha, basafuna ukugcina ngendlela, bashintsha ukuthi hayi vele sesingakwenza ukuthi vele kahle kahle kuwukuthi nokuthi ngenxa yokuthi bafuna ukuzihambela ezinkanukweni zabo, ngenxa yokuthi bona bakhathele, ngenxa yokuthi bona babuthakatha, ngenxa yokuthi bona bayi-1 no 2 no 3. Yazini ke, just take your opportunity with your knees and ask the Lord ukuthi Nkosi ushilo yini ngampela ukuthi isabatha lakho sesingagcini sinoma kanjani. Ushilo yini ukuthi singabe sa-attenda ngendlela besi-attenda nayo. Ushilo yini ukuthi singabe safunda. Ushilo yini ukuthi singabe safunda izwi ngendlela. Ushilo yini ukuthi singabe safunda sibani ushilo yini ukuthi singabe sazila thina singabazalwane. Ushilo yini ukuthi makubusika singaye emanzini kuyabanda phela, awungeke sophathwa imikhuhlane. Ushilo yini ukuthi senze u1 no 2 no 3. It's all about finding confirmation from who? From the Lord the Father, because he is the one who came with the rule from the first place. He is the one oqhamuke nomthetho from eqaleni. So ngaso sonke isikhathi into ekumele sifune thina, sifune uJehova, sifune imiyalelo yakhe, sifune intando yakhe, sifune ukuzwa from the horse's mouth ukuthi ngempela ushilo yini baba ukuthi asenzeni kanjena, ngoba singabantu sohlezi silahlekiswa, siluthekiswa if singahloli imimoya, if singahloli ukuthi konke lokhu kuvumelekile ngempela yini na. Cause likhona ithuba lokuthi uzibusele. It's just in a matter of ukuthi ubekezele nawe. Ekutheni noma subuzile bese uyayilinda impendulo yakho. Cause now ngisho abefundisi sebegaya imali manje ngabazalwane, sebeyaganga. Bagaya imali ngeenkinga zabo because bayazi vele umuntu uzokholelwa ukuthi. Even the reason why kuze kwanda zothi izinyanga eziningi kangaka beze besebenzisa uphorishi, bethi hayi thatha nakho ungafaka lana indoda yakhe izokuthanda, because bayazi ukuthi abantu bazokholelwa ile nto leyo. Agaye nje umuntu bathatha ishalada aligaye lapha, aligaye lapha, aligaye lapha, aligaye lapha, ahlanganise neboza, enze nje into esimple. Uyazi vele ukuthi nomuntu ukholelwa ile nto uzoyithatha uyisebenzise, ngeke azolobele nani because abantu bayilima vele, abantu bakholelwa noma yini. That is why people take advantage of many people kangaka in this last time, because abantu bakholelwa yona yonke into, bakholelwa noma yini. They do not want to find a deep confirmation qala from umdali wezinomhlaba, a deep knowledge qala yokuconfirm ukuthi ngampela Nkosi kukanjena yini, ngampela Nkosi uwe yini, isandla sakho yini. And the more abantu bengafuna ukwazana noNkulunkulu, the more abantu bengakholwa uJehova umdali wezinomhlaba, the more abantu bengayenzi intando kaNkulunkulu, the more abantu bengasondeli kuJehova umsindisi, the more abantu bengahlali ebukhoneni baNkulunkulu ngokusebenzisa ithuba lokufezekisa icebo likaNkulunkulu, that is the more abantu bezolahlekiswa kangaka. That is the more abantu bezoluthekiswa kangaka. That is the more abantu bezodukiswa kangaka. That is more kuzohlezi kwenzeka izinto ezingekho right ngezimpilo zabo. Why? Abafuni ukwenza okuthandekayo enkosini. Kuzodlala ngeenkinga zakho ngokukhala kwakho, because wena uhlulekile. And siphila emhlabeni ononyanga leyo ndlela kulesi sikhathi samanje.
ubuhobholo buhamba phambili bantu baNkulunkulu ukudlula yonke into. Ubuhobholo, greediness, umona, ukuthanda izinto kuhamba phambili, ukuthanda imali kuhamba phambili, ukuthanda everything ekhona kuhamba phambili. That is why kumele sibheke iy'thelo zikamoya njalo mande sithemba umuntu, noma ngithi lo uthi umuntu kaNkulunkulu. Bheka iy'thelo zamoya uthi unalo uthando, unako ukubekezela, unako ukuyithiba ey'ntweni ey'ningi lapha emhlabeni, noma uthathekile yonke into take and grab. Umuntu kanjani? Unako ukuthula empilweni yakhe noma kuhlezi uyambona kuyaliwa nje lapha, kuyaliwa la ekhona khona uyambona uyathetha uyamemeza yonke lento. Bese kuba ukuphila-ke bantu baNkulunkulu. Wow, ukuphila it's just to be told ukuthi wenze something bese uyayenza. Same as emzimbeni womuntu, amakhala umsebenzi wawo ukuthi awukhipha awufake umoya, afake u-oxygen, akhiphe i-carbon dioxide. Phuma kwelanga layaleza ukuthi phuma manje, iphuma ilanga lishone, bese kuphuma nyanga iphume nayo yaleza nje uNkulunkulu phinde ishone. Kanjalo yonke into kuhamba kwesikhathi. Kutshengisa because the more izinto zenzeka ngendlela ekujwayelekile ngayo, ila kutshengisa khona ukuthi kuyaphila. It's just like kutshengisa ukuthi umhlaba ufunctiona ngendlela uNkulunkulu akade udale ngayo. It's just like ukuphila komuntu kubonakala indlela adla ngayo. Yazi udla kahle Nkosi yami, udla ngokwanele, udla uyasutha, alale futhi ukuthi ulala ngokwanele, not ukuthi ulala isikhathi esifeshane or futhi ulala isikhathi esicha, ulala nje kahle. Asize abantu kumele asize, alaphe, alekelele, enze kahle baze bathi abantu iyaphila leya ngane. Because ukuphila ukwenza ngendlela efanelekile nelindelekile and uze wenze kanjalo nje vese. That is because usuke uholwe wathobela umoya kaNkulunkulu. Usuke uholwe waqhubeka waholeleka ezenzweni zokulunga ezifana nalezo. So ngokuholeleka kwakho nangokuvuma ukuthi uholeleke ngaleyo ndlela, ngaleyo nkathi utshengisa ukuphila. Ngaleyo nkathi ungatshengisi ukuthi unenhliziyo embi. Ngaleyo nkathi ungatshengisi ukuthi wena kahle umuntu ocabanga izinto ezibhede kanje. Now lezi zinto ziyamelana ke bantu baNkulunkulu, because ukuphila uyalezeka. Ube isandla la kumele ube isandla khona, ube zinyawo la kumele ube zinyawo, ube amehlo la kumele ube amehlo, ube izindlebe la kumele ube izindlebe khona, ube ikona konke okufanelekile, and then bese ukutshengisa ukuphila. You are energetic, you are functional, uyikona konke okufanelekile nokulindelekile. So now lezi zinto ziyamelana, ukukholwa nokuphila, inkolelo ukuphila. Because ngenkolelo uyakubambisisa, ubambisisa lokho ozwe kona uthi hayi ngithatha kona, ungasafuni ukulalela and hear a other side of the story uthi hayi mina ngizokholela kulesi. Thola ukuthi ubaba nengane baxabene stepfather, uzothatha iside lale stepfather because uyamthanda, bese uthi vele wena ujwayele ukuba namanga. But you need to hear both sides of the story. Ungafuni ukusizwa lesi uthi hayi mina ngikholela kulesi. Uyini wena uyingane ngeke ngizwe ngengane nani, kanti ingane iyona ebi right in this situation or in this challenge or in this problem or kulento evelile noma into enzekile ngalesi sikhathi. So it's all about finding all the sides, every information, uthole konke khona uzokwazi ukuthi kahle kwenzekeni lana, kahle yini inkinga, kahle u1 no2 no3, u1 no2 no3. Now lezi zinto ziyamelana ngoba kunezinto ezike zithatheke ngokuthi mina ngezwe kuthiwa, mina ngakhuliswa kanje. That is why ngithe eqaleni kwale nkulumo ngithi akhokho bakho bazosilahlekisa. Uthola isiqalekiso ngenxa yokhokho bakho ukuthi bakufundise ukuthi, uthola isiqalekiso ngenxa yokuthi abazali bafundise ukuthi, kanti lo abakufundisa nako kwakuronke. Bafundise ukuthi kuyahlatsha emakhaya, bese lezo zilwane lezo kuthiwa bazofika amadlozi ezodla awadli, bangumoya manje. Abantu abashona ngale kwethuna bangumoya, they cannot eat this thing. Ngisho ngayihlaba inkomo zizo 50
ngeke baze bazidle. Phela nje uzofika the fellow demons bafike bazithathele igazi and then yeah. So lezi zinto ziyamelana cause ezike thatha ngokuthi mina ngezwe ukuthi mina ngakhuliswa kanje, mina kwathiwa umuntu aze akholwe yikho abambelele kukho lokho okugcina ekhohliwe yikho ngokubambelela kulento ezomvimbezela ekuthenini icebo likaNkulunkulu lifezeke. Because ubambelele manje inkolela ngithi ubambe yona, hawu mina nje ngimsheshi nje, mina ngihlangana nje namanye ababandla, mina ngihlangana nokuthi ubambelele in this belief ekungeyakho and sekungeyakho wedwa. It's like sekuzofika umuntu uswele indawo yokulala kanayo usehloliwe, but ngoba umuntu ubambelele ukuthini ungeke nje ngize ngamukela umuntu nje engamazi kangaka agcine engamamukelanga umuntu bethi thina sikholele ekutheni nje umuntu esingamazi asimvumeli nje, singalala kanjani nje umuntu esingamazi. Awu what if ungumdlenguli, what if sesingamalelisa ney'ngane zethu lowo muntu loyo bese silimaza bese ngeke size sikwazi. Ubambelele kwinkolelo, kanti lowo muntu beholele umoya kaNkulunkulu ukuthi eze kulelo khaya ukuze amsize. Mhlasimpe usuka le kude uhamba ngokwenza umsebenzi waNkulunkulu, inini ebeninekamera extra ukuthi beningamlalisa khona. Uholele uNkulunkulu yena bekumele nisebenzise the instruments enibusiswe ngaNkulunkulu by having this thabathaba somuzi unamakamera awu-7 nibe niney'ngane eziwu-3 phela, and give the person one of the rooms bese nithi awu ngeke size sikwazi. Nimbambe inkolelo yaza nibamba yanenza inhliziyo zalukhuni, angavumela angadedela uNkulunkulu ukuthi enze intando kakhe noma adlale indima yakhe ngokuthi abe usizo komunye umuntu ngokubamba inkolelo. Le nkolelo number 1 iyakuqinisa inhliziyo, number 2 iyakulahlekisa ikuluthekise ikwenza ukuthi wena ukukholela kulento kanti ukholelwa entweni wrong. Number 3 le nkolelo le ikwenza ungalifezekisi icebo likaNkulunkulu because ubambelele kuyona kuphela, awubambelelanga kuJehova. Ubambelele ekuthenini ayi thina sikholelwa ukuthi nje lapha ekhaya kumele sihlale ukuze kuphela inyanga kumele sebenzise iy'nkomishi zerayisi eziwu-1 no 2 no 3. Mase kufika izivakashi lana kumele kwenziwe njani? Singaphakelwa ngenxa yokuthi ukuze kuphela inyanga thina sijwayele ukuthi senze kanje. Ubambelele kuleyo nkolelo because I believe in that. Sizolamba izivakashi because of your fellow beliefs. Uzosebenzisa amaphilisi, usebenzise yonke imithi because of your fellow beliefs, because uzwe kuthiwa. Uzongabuza amanye ababandla ukuthi nina nihluke kanjani, nina kwenza kanjani, wena wayo isangoma, wena wayo ukuthi nokuthi. Kanti ngokubambisisa lokho uzongafuna ukuthola more information, kanti leya information leya ubuyidinga ngoba loya moya usazoza uzohlasela nawe, loya moya usazoza uzoshaya nawe, loya moya usazoza uzongilwisana nawe. But if ubuwazi ukuthi loya muntu ezeba isangoma kwenze ku1 no 2 no 3 empilweni yakhe, kuzothi mase kwenzeka nakuwena wazi ukuthi kumele uqaphele ugawule ubheke, usuke udede kulokhu ubuyele kuJehova uqinde kakhulu kunakuqala ukuze nawe lo moya lo unganqobi. So inkolelo ikuvumbezela ezintweni eziningi, but kudinga ukwenze njani? Kudinga ukuthi uphile ngokudedela nangokulalela uJehova ukuthi akusize ezintweni zonke. Okulukhuni kakhulu abantu baNkulunkulu ukuthi siyadingana, yazi sonke singabantu ngaso sonke isikhathi. Ngoba uma wehlulekile ukwenza okuhle komunye umuntu ngenxa yenkolelo nenkolelo thizeni, azi ukuthi nawe kuyokwenzeka ungene kuleso simo. Iqiniso ukuthi nawe lizobe lingakufanele ithuba lokuthi usizakale. Wenze kabi komunye umuntu, njalo phela umthetho wobuntu, njalo umthetho wokuphila. Uma wenze kabi nje komunye umuntu, nawe you deserve the same thing. Uma wenze kahle you deserve the same thing. Ngoba kubusisa isandla esiphaya ngithi, uma uphile wapha kahle you deserve ukuthi uphiwe nawe. Uma ugodlile waba nenhliziyo elikhulu you deserve ukuthi nawe ungakutholi mase ukudinga. Thola ukuthi umuntu uzogodla ngampela into athi Nkosi yami eyokugcina nani eyokugcina lapho uthola ukuthi akayidingi. Kanti bethola ukuthi bezogiqa bese ngokungaphezulu, but usegodle lokhu okuncinyane lokhu alobele kubambisise kubamba ungazi ukuthi ukubambelane. That is when engabe sakuthola-ke lokhu yana bezokuthola obekade kukhulu uNkulunkulu akade embekele kona. So whatever uhluleka ukuyenza komunye umuntu, definitely sure, I promise you kuzohluleka ukuthi yenzeke nakuwena. Sure.
Kala mazwi kumele sazi abantu baNkulunkulu ukuthi ukukholwa kahle kahle akusikona ukubambisisa ongekona just because uPawule wathi kuyisiqinisekiso sezinto ezithenjwayo. But engifisa sikwazi ukuthi ukukholwa ukuphila kanye nokwaneliseka. Ukuphila kanye nokwaneliseka, it's even in caps. That is ukukholwa. Waneliseka ngalokhu uNkulunkulu akutshela kona. Waneliseka ngalokhu uNkulunkulu akuyala ngakho. Waneliseka ngalokhu uNkulunkulu akuyaleza ngakho. Ungafuni okukhulu, ungafuni okuncane, kodwa uphile impilo yokulunga, uphile impilo yothando, uphile impilo yokwabela, uphile impilo yokulangazelela, yokuyalezeka, uphile impilo yokuthumeka. Lisho njalo iculo. Ubaba ufuna zomthuma, we baba tumami, awungithume ngiyathumeka. We baba tumami, kula sisizwe sonke. We baba thuma mina. Baba ufuna zomthuma lapha emhlabeni. Uyathumeka yini ngeenyawo zakho? Uyathumeka yini ngeendebe zakho? Uyathumeka yini ngezandla zakho ukuthi uyosiza? Uyathumeka yini ngamandla akho sinawo sagijima wona usawumuntu omusha? Because you can do anything. Ungenza konke okuningi futhi. But umbuzo uthi, are you allowing? Uyaphila yini? Noma ubamba inkolelo ukuthi ngeke ugeze umuntu omdala into zabantu abadala. Ayikho leyo nto. You have hands, you can wash umuntu omdala nawe. Unamandla ungamqula. Akona okuyigora. But udinga ukuthi uphile, uvumele umdedelo uNkulunkulu akunikeza amandla ngaso sonke isikhathi ongakwenza, and do it. Energy ukwenza, do it. Onomdlandla ukwenza, do it. Uthumeke, uthuma uJehova uthumeke. So ukuphila versus inkolelo, uthatha kuphi? Do you want to live a free life, impilo yokulela uJehova yokuthobela umdalo wezinomhlaba, noma ufuna ukubamba impilo yenkolelo ekufinyezayo, ekulimithayo? Because inkolelo, it's just a limitation. Ukukholwa i-limitation nje kuphela. But in religion, yes, it's just form of rules ezenza umuntu acabanga ukuthi wazana noNkulunkulu. But it's just understanding ukuthi enkonzweni yethu thina senza kanje, senze kanje, thina sikwenza ukuthi, thina sibambisisa ukuthi. Kanti ukuphila, it is being spiritual, because you are a spiritual being. Ungumoya wena. Umoya uwona lo philayo. Lo hlela emzimbeni wenza umzimba wakho ufunction. Lo hlela emzimbeni wenza umzimba wakho uvuleka amehlo ubone. Lo hlela emzimbeni wenza ukuthi ukhulume indebe zakho. Lo hlela emzimbeni wenza ukuthi indlebe zakho ilalele. Lo hlela emzimbeni wakho wenza izandla zisebenze. Lo hlela emzimbeni wakho wenza ukuthi izinyawo zihambe. Ukuphila ke lokho ngoJesu umdali wezulu nomhlaba. So ngabe uyaphila yini? Uphile ngokuyala uNkulunkulu, because eligumbi idokodo lamoya uNkulunkulu kumele uhlale kuwe bese uyaphila ngokuthi ulalele wona. So uyaphila leyangane. Ubonakala ngezenzo zakho ukuthi ngempela uyaphila. Ngezenzo zakho ngempela uyasizana. Ngezenzo zakho ngempela yazi, wow. So bantu baNkulunkulu, asingabambi izinkolelo zize zifinyeze uNkulunkulu ekufezekiseni icebo lakhe ngathi. But asiphileni, siphile impilo yobungcwele. Mangithi asiphilela ngisho ukuthi phila amathanda, because abantu abaningi banako ukuzwa wrong izinto. Bese benza ukuthi siyasiphila, usho ukuthi siyasiphuza, ukuthi sibheme. Cha. Akona ukuphila lokho uyibulala. Mangithi phila, ngithi thobela uJehova umdali wezulu nomhlaba. Ngithi lalela, ugcina imiyalelo kaNkulunkulu, wenze intando yakhe. Usheshe uphulukise usaphefumula, usaphila, umkela uJesu njengenkosi nomsindisi, uholeke, uloleke, wenze konke okuthandekayo enkosini, ukuze kuzokwenza njani? Kuze konke kuzoba kuhle kuwe, konke kuzohamba kahle ngempilo yakho, konke kuzofezekisa icebo likabani? Likamdali wezulu nomhlaba. Nkosi nje benani nibusise kakhulu. Ngalomyalezo ngithanda sazi ukuthi uNkulunkulu ukhuluma nathi sonke. Uyasiqondisa izindleleni zonke. Asiphile, siphilele yena, siphilele ukuthanda yena. Singazifinyezi, singazibambi, ngoba uJehova akasibambile, akasifinyezile, kodwa singakwenza konke ngayo siqinisayo.
Nkosi nje ube nani nibusise kakhulu, ningakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye izinkundla zokuxhumana khona uTikTok uLihle Ithemba, Instagram Lihle Ithemba Wendy Mzobe with IE, and then Facebook uLihle Ithemba Mzobe, where there's writings and there's also these short 10-minute clips akhona ku TikTok na ku Instagram. Nkosi ube nani nibusise kakhulu, masiphileni. Nkosi nje iyanithanda manje uzephade. Amen.